uJesu Kristu uyinkosi. Ngibingelele bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ake sikhuleke. Baba wethu ongcwele, egameni lenkosi yethu uJesu, sikunika udumo uNkulunkulu wethu nangalolu suku luhle, Nkosi luyisibusise empilweni zethu. Baningi balalile, Nkosi bangavuka, kodwa thina usenzele lo musa omhle kangaka, omkhulu kangaka. Siyakubonga Nkosi, sazofunda izwi lakho, ngenelela, vula iy'ngqondo zethu, vula iy'nhliziyo zethu, siqonde imibhalo, senze Nkosi njengalokho ufuna senze. Kuyiyo le nyanga Nkosi sithi emhlabeni ngiyabesifazane. Siyacela Nkosi ukuthi ubabize abesifazane bafike basikhihlele isililo, ngoba sonile Nkosi phambi kwakho. Asenzanga izinto bekufanele sizenze. Nkosi sithethelele udumo lukufanele nesibongo. Biyela izwi lakho-ke Nkosi namanje ngoJesu Kristu ophilayo. Amen. uJesu Kristu inkosi bangcwele. Ngiyabingelela kuyinyanga yethu yabesifazane ngoba esemhlabeni. Ngiyafisa nje ukuthi ngithi asihambe ngokuqwasha nakuyo le nyanga, usuku nosuku, usuku lukaMama, inyanga nenyanga, inyanga yowesifazane. uNkulunkulu wabona ukuthi akukuhle singekho, wayesethi akenze umuntu ngomfanekiso wakhe still, wakhipha ubambo lomuntu. Singaphatheki kabi-ke uma singakakhishwa ezimbanjeni, sisayimele nje siyihambele ngoba uNkulunkulu unenjongo ngathi. Sizofunda-ke, ngithanda-ke sibuke ukuzalwa kwabantu abawu-3 eBhayibhelini. Kuyithina siyinzala abantu, sike sibuke nje abantu abathathu, uJohane umbhapatisi, kube uJesu Kristu, kube uSamson. Ngicaphune nje labo bobathathu, bengifisa nokufaka uSamuel, kodwa ngabona ukuthi hayi, ake sigxile kulaba. Inkosi yangiholela kulaba nje besithathu. Indaba-ke Johane umbhapatisi itholakala lapha kwincwadini kaLuka. Zombili noJesu naye utholakala khona encwadini kaLuka. So sizofunda nje amavesi ambalwa lapha nalaphaya ukungenisa ngale ekuqaleni ukuzalwa kaJohane nokukaJesu kuyabikezelwa. Ngicela ukuthi sike sifunde lapho nje. Sizoqala-ke nokho kuvesi 5, uLuka 1, sizoqala kuvesi 11. Siqale-ke sifunde. Kwabonakala kuye ingelosi yenkosi imi ngakwesokunene se-althare lempepho. uZakhariya eyibona wethuka, wehlelwa luvalo. Kepha ingelosi yathi kuye, ungesabi Zakhariya, ngokuba isicelo sakho sizwakele. Umkakho Elizabeth uza kukuzalela indodana. Asinake lokhu-ke, uyiqambe igama lokuthi uJohane. Uza kuba nokujabula nokuthokoza, wena nabaningi baza kujabula ngokuzalwa kwakhe, ngokuba uza kuba mkhulu emehlweni enkosi. Kasoze waphuza iwayini nophuzo oludakisayo. Uza kugcwaliswa ngoMoya oNgcwele esesesiswini sikanina. Amen. Sidlule siye ekuzalweni kukaJesu. Ukubikezelwa kokuzalwa kaJesu-ke kulapha khona lapha encwadini kaLuka, chapter 1, siqala-ke ukufunda kuvesi 5 nakhona. Hayi, ukuphi ukuzalwa kaJesu? Okay.
kulaphaya ku-verse 26, sorry, not ku-verse 5, ku-verse 26. Ku-verse 26-ke uthi ngenyanga yesithupha ingelosi uGabriyeli yathunywa uNkulunkulu emzini waseGalile ogama layo yiNazaretha, entombini eyayimiselwe indoda ibizo layo nguJosefa wendlu kaDavide. Ibizo lentombi uMariya. Yangena ingelosi yathi, ewe nophiwe umusa, iNkosi nawe ubusisiwe esifazaneni. Kepha yena wethuka ngezwi layo, ezindla ngokuthi kungaba ukubingelela kuni lokhu. Ingelosi yathi, ungesabi Mariya, ngokuba ufumene umusa kuNkulunkulu. Bheka, uzakukhulelwa, uzale indodana, uqambe igama lokuthi uJesu. Yena uyakuba mkhulu, athiwe indodana yoPhezukonke. Inkosi uNkulunkulu uyakumnika isihlalo sobukhosi sikaYise uDavide. Uyakuba inkosi yendlu kaJakobe kuze kube phakade, nombuso wakhe awuyikuba nakuphela. Bese siye ngale encwadini yabahluleli uchapter 13, sizofunda ngokuzalwa kaSamson. Kuthi-ke lapho uverse ekuqaleni nje ku-chapter 13 soqala ukufunda kuverse 2. Kwakukhona umuntu othile waseSora womndeni wakaDani ogama lakhe linguManowa. Umkakhe wayeyinyumba engazali. Ingelosi kaJehova yabonakala kowesifazane yathi, bheka-ke, uyinyumba, awuzali, kepha uyakukhulelwa, uzale indodana. Ngalokho-ke uxwaye, ungaphuzi iwayini naliphuzo olunamandla, ungadli lutho olungcolileyo, ngokuba bheka, uyakukhulelwa, uzale indodana. Impuco ayikuthinti ikhanda layo, ngokuba umntwana uyakuba ngumNaziri kaNkulunkulu wasesizalweni. Uyakuqala ukusindisa u-Israyeli esandleni samaFilisti. Amen. Ngicela-ke bese siye lapha kuverse 12. Wayesethi uManowa, nxa esenzekile amazwi akho, iyakuba yini indlela yomntwana? Kuyakwenziwani na kuye na? Isihloko-ke sale mkhuleko wethu namhlanje ngisiphe into ethi buza intando kaNkulunkulu. Buza intando kaNkulunkulu. Singabazalayo-ke bangcwele, sizala abantu. uNkulunkulu uyasilethela bona. Kodwa siyabuza yini? NanguManowa uyabuza la ukuthi iyakuba yini indlela yakhe, uyakwenziwani, uyophathwa kanjani, kuyokwenziwa kanjani. Ngoba ukonfirmile ingelosi, ikonfirmile ukuthi akabatholi abantwana lo mama, unkosikazi lo kaManowa, kodwa uzokhulelwa. Ngoba kwakufanele uma uqala kuverse 1 kwase kuyiminyaka abantwana bakwa-Israyeli benikelwe esandleni samaFilisti, iminyaka amashumi 40 eminyaka benikelwe esandleni samaFilisti. Umhlaba wonke wayengekho owayengalwa namaFilisti, owayengaphindiselela isizwe sakwa-Israyeli kumaFilisti. Ngalesi sikhathi kwamele ukuthi akuzalwe uSamson. Uma esezelwe uSamson anikezwe imission yokuthi uyena ozophindiselela abakwa-Israyeli kumaFilisti. Anikezwe imission. Mase ngibuyele emuva bazalwane, ngithe sikhuluma ngabantu abathathu. Owokuqala uJohn uMbhaphatisi. Ingelosi ifike yalisha igama lakhe ukuthi uzozalwa, naye umama uElizabeth wayengabatholi abantwana. Wathi kuzozalwa lo mfana aqanjwe ngokuthi uJohane. Washiwo nomsebenzi wakhe ukuthi uzokwenzani. Owesibili kwaba uMaria.
kwashiwo umsebenzi la, kwashiwo igama, kwashiwo ukuthi ungubani, wachazwa ukuthi ungubani, kwacaca. Siyakhumbula-ke inxushunxushe yaba khona ngokuthi phela uMaria wayeyintombi nto, waze wabuza naye ukuthi Nkosi, buza intando kaNkulunkulu. Uthi Nkosi, kuzokwenzeka kanjani ngoba ngimazi umuntu wesilisa? Ubuza intando kaNkulunkulu. Owesithathu-ke yilesikhuluma ngayo uSamson. uSamson akazange azaqanjwa igama, kodwa unikeza umsebenzi ukuthi uzoba ngumNaziri kwasesizalweni. uJohane kuthiwe uzogcwaliswa ngomoya kaNkulunkulu esizalweni. uJesu naye ngokunjalo, yena-ke vele wehliswe vele ekuleso simo. Kodwa still uManoa uyabuza, ingelosi ichazile kunkosikazi ukuthi uzoba ngumNaziri. Impuco ayizukuya ekhanda lakhe, akazukuphuza wayini, akazukuphuza uphuzo oludakisayo, akazukudla lutho olungcolile. Okay, kodwa still ubaba wakhe uyabuza ngoba akafuni ukuphambana nentando kaNkulunkulu. Uthi yoba yini indlela yengane? Kuyokwenzekani ngayo? Izokwenzani? Ngoba vele thina asibatholi abantwana. Njengoba umletha uzokwenzani? Ngibona isimo esifanayo nesikaSamuel. noSamuel wayengabatholi abantwana wani. Kodwa uNkulunkulu wamletha for a purpose. Sinezingane emakhaya. uNkulunkulu uzilethile ngenjongo noma for inhloso ethize yakhe. Kodwa ngoba thina asibuzi, siyamukela singabuzi, size siqambe namagama mhlawumbe angemahle phambi kaNkulunkulu, senziwa ukujabula kwethu kwenhliziyo yethu yasezweni. Bazalwane, namhlanje usuku lokuthi sibaqambe abantwana bethu ngendlela uNkulunkulu abaqambe ngayo. Mhlawumbe kukhona abantwana lapho okufanele bakhulule abantu bakaNkulunkulu ezonweni zabo. Njengokuthi nje kunabafundisi emakhaya ethu. Kodwa ngenxa yokuthi sithe mangabe sibathola, sangabuza kwantando kaNkulunkulu, sabaqamba ngendlela esibaqamba ngayo, sabafida ngendlela esibafida ngayo, saze sabakhulisa ngendlela esibakhulisa ngayo. Namhlanje mhlawumbe abanye babo basemgwaqeni, mhlawumbe abanye babo abayilutho nje. Kodwa mhlawumbe babiziwe. Khona oke wafaka la kwi-social media umuntu wesilisa obegoqa ugwayi, kodwa izwi likaNkulunkulu ebeliphuma emlonyeni wakhe, and uyasho ukuthi uye wahuzuka wawa. Kusho ukuthi lowo umuntu wayeze for a purpose emhlabeni. Kodwa ngenxa yokuthi thina siyibuzanga intando kaNkulunkulu ngaye, ugcina eyilento ayiyona. Bantu besifazane, ngikhuluma nani, angizukusho ukuthi bomama ngoba inyanga yabesifazane le. Ngizothi kodwa sonke sinikeziwe. Inye into futhi engiyibhekile kulezi ncwadi zontathu ukuthi uJohane uzalwe ngabazali abashadile. uJesu uzalwe yintombi uMaria, ubengashadile. uSamson uzalwa ngabazali abashadile. Kusho ukuthi akukhathalekile ukuthi uNkulunkulu uyithola nini ingane kuNkulunkulu. Ileyo ngane naleyo ngane uNkulunkulu asipha yona, iza nomsebenzi wayo emhlabeni. Ngiyathanda-ke bazali, ngithanda indlela uManoa aba ingxenye ngayo ekuzalweni kwalomntwana. uManoa uthi uyabuzisisa, ufuna ukwazi kahle ukuthi nguwe yini ofike nalezi ndaba kunkosikazi wami na. Ithi mayiyavuma ingelosi uthi
Uma-ke amazwi akho esenzekile akasho ukuthi kokwenzekani uma engenzeki, kokwenzekani. Kodwa uthi uma ngabe senzekile, iyoba yini indlela yomntwana? Siyomphatha kanjani thina lo mntwana? Somkhulisa kanjani? Iyasho ingilosi ibishilo ukuthi akuyampuco ekhanda layo. Yona ingane ikhula, angithi ingane uNkulunkulu uyinikeza amandla isesesiswini. uSamson unikeziwe amandla esasesiswini ukuthi mayephuma nje yena uzokwenzani. Kanjalo noJohane wanikezwa umoya oyingcwele esasesiswini. Kanjalo futhi ekaJohane indaba izimangalise ekutheni akagcinanga nje ngokuthi kuthiwa akangadli olungcolileyo, kodwa kuthiwa wayephila ngeqa lezinyosi ehlathini lapha la ehlala khona embatha isikhumba semvu. Into umoya oyingcwele ayenikezwe wona esasesiswini, enikezwe yena ayemdirector, emhola, emluleka ngoba wayesengasahlali nabazali. Iyini inhloso kaNkulunkulu ngomntwana akunike yena? Wenze njani wena kulowo mntwana? Abanye asikhulumi ngisho isibusiso phezu kwabo. Unelangona nje kancane ubese uthi wena vele uyahlupha usho konke. Size sibabize nangamaphara, sibabize ngey'gebengu, sibabize ngakho konke, sibabize ngosathane. Kukhona abazali abathi uma bethethisa iy'ngane bathi usathane wena. Eyi Nkulunkulu wami, nansi indaba bazali. Ake siyibuze intando kaNkulunkulu ngabantwana bethu. Mhlampe sebekhulile, mhlampe basebancane, mhlampe usabathola, usasesigabeni sokubathola vele abantwana. Umntwana nomntwana buza intando yakhe. Yithi uma ubona nje weqiwa inyanga bese uthi Nkosi ngivezele intando yakho ngalo mntwana. Ngiyakwenze njani? Yini engingayikidla? Singayi nokuthi siyathandiswa bazalwane. Singayi nokuthi nje asikuthandi lokhu kusinukela kambi. Kodwa umoya oyingcwele akube uyena ozolawula ukuzalwa kwabantwana bethu. Sithola abantwana bethu beney'nkinga ey'ngaka nje, asibuze intando kaNkulunkulu ngabo. Kunalokho siyabakhulekela nje ukuthi Nkosi size usibanibani, size sibabize ngamagama. Nami ngangibizwa ngegama uma wami, kodwa ngazi noma wayeyibuzile intando kaNkulunkulu ngami. Bazalwane, ake siphindele emuva, sike sibheke nje ukuzalwa kwabantwana kwaseBhayibhelini. Uzubheke nje, ubheke ukuthi uNkulunkulu uma ngabe kubeke wamkhulu kwasesizalweni, uba mkhulu ngempela nanoma ngabe izimo zinjani. Ake sizameni bazalwane, siphindele emuva, sinikele kuNkulunkulu wethu ngokuthobeka imibuzo yethu. Sithi sibonga Nkosi, ngiyabonga. Ngiyacela ungazisi ukuthi yoba yini indlela yomntwana, ukuze-ke umkhulise ngendlela efanele, ukuze-ke ungadli okungafanele ngesikhathi umkhulelo, ukuze-ke ungenzi izinto ongafanele ukuzenza ngesikhathi umkhulelo. Angazi ukuthi kungani ngilethwe kule ndaba, kodwa ngiyazi ukuthi inyanga yabesifazane ithina esithwala abantu, nalana bayashiwo omama balezi ngane. Ingalokho-ke bazalwane, ngithi namhlanje ake sibuyeleni emuva kwe-drawing board. Sothi uNkulunkulu ngiphile usibanibani. Iyini intando yakho ngaye? Iyini injongo yakho? Uzokwenzani njengoba umlethile? Wangipha nosibanibani, liyilo yini igama engimqambe lona? Sengiyabona manje ukuthi kungani abazali bethu bebethanda ukusiqamba ngamagama aseBhayibhelini. Kusho ukuthi yayikhona lento ibatshela, umoya oyingcwele ebatshela ukuthi imqambe uthini. Babengekho luyanda
bengekho awande alwande nothando lwethu babengekho, kodwa kokubakhona amagama aseBhayibhelini isikhathi esiningi, ikakhulukazi bafanele. So uma ngabe-ke bazalwane sibheke emuva, ngisho ukuthi asibuyeleni kulawo magama, kodwa akube igama nje elihle phambi kaNkulunkulu, akube igama nje elemukelekayo kuNkulunkulu, ngoba ilona gama kuthiwa ilona gama sibiza ngalo uma usufika kuyo. Bazalwane, akukho okuningi engingakusho, kodwa ngiyafisa nje siyifunde lezi ndaba zalaba bantu bobathathu, uyifake nekaSamuel phakathi kaHana, umbheke nje uHana ukuthi ngempela kwakuyini le ayesuke eyoyibonga yena eShilo, engenangane umnakwabo, equba amadodana akhe, indodana nendodana iphethe umnikelo eyobonga ngawo uNkulunkulu ukuphila, noma wabo ebagquba naye ephethe wakhe umnikelo wokubonga abantwana bangaka egcekeni lakhe. Kodwa naye wayengasali emuva. Siyambonga nje uNkulunkulu ngalezi indaba, ngoba ziyasiqinisa endleleni. Akusiliphutha uma ungamtholi umntwana. NaseBhayibhelini zikhona inyumba. Akulona iphutha, kwakungebona bodwa laba, babekhona nabanye ababengabatholi abantwana. Kwakungelona iphutha, kuthiwa uNkulunkulu wayesivala isizalo sakho. So uma uNkulunkulu evalile, ubani ongavula? Sengathi singayiqonda lento ukuthi ngempela izingane ziyisipho esivela kuNkulunkulu, ngoba bheka uthi mayefika kunkosikazi kaManowa uthi uyinyumba awuzali, kodwa-ke uzokhulela uzale, ngoba uNkulunkulu mayevula uyena ovulayo, uyena ovalayo. Bazalwane, siyambonga uNkulunkulu ngabantwana siphile bona, kodwa-ke siphindele emuva siyobuza intando yakhe ngabo. Mhlawumbe usuze wathi bayakuhlupha, kanti bahlupha ngoba abekho on the right position. Awukubheka ukuthi bakwiposition e-right abantwana bakho. Mhlawumbe uNkulunkulu uzobenzela umusa ngoba wena uku-right position, kodwa-ke bona lithi izwi khulisa umntwana ngendlela eyakuba ngeyakhe, noma esekhulile azange asuki kuyo. Ilelo nje bazalwane, Nkosi yomusa inibusisa sikhuleke. Siyabonga Baba izwi lakho, sikunikeza udumo ngalo. Livuleke ulendlale, uleneke ey'nhliziyweni zethu singabesifazane, siliqonde lize lidlulele nakobaba, ukuze Nkosi basisapothe, bayifune ukwazi indlela yomntwana ukuthi yakuba yini. Sikunikeza udumo lokufanele nezibongo zingezakho. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiyabonga-ke bazalwane, uJesu Kristu uyinkosi, gcineke inkosi. Ngiyakholwa abanye benu sizobonana nabo ngokusizwa inkosi nangokuvuma kwayo kule weekend ezayo. Abanye sobonana nabo ngokuvuma kwenkosi kule weekend eThekwini. Inkosi ibe nani. uJesu Kristu inkosi. Amen.